Ngiphatheka kabuhlungu into eyenziwe usisi lo wasendaweni. Ngiphatha kabi ngendlela amphatha ngayo uSiboniso. Esibini sokuthi uyambhulisha and wafika nasekhaya waphihliza amawindi endlini yakhe uSiboniso. Ngivela enkonzweni. Kwangiphatha kabi lokho manje nami ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle inkinga ikephi. Phinde sibingelele nhlangothi zonke zomhlaba sithemba ukuthi abantu baphilile-ke la kwi-Black Life TV nindaba ekashana kamenzi amakhanseli, imeya, amakhosi siyabingelela kakhulu ngani zakwethu. Sithanda ukubonga isupport nothando enesinikeza lona. Nikhumbule-ke esikwenzayo sikwenzela ukuthi umphakathi ufunde, uqwashe, uzazi zonke izinto namasayidi onke empilo. That is why siyibiza ngokuthi ilokhuza i-edutainment, ukuhlanganisa education kanye ne-entertainment. Ukwenzela ukuthi yonke into uyithole ndawo njengoba injalo kwi-Black Life TV. Igama lami ngesichanga kaLuka. Angidlali nje mahamba ngedwa khona eQueen. Bingelele mbukelo Black Life TV nje bese shilo King Sichaka ukuthi ahambe yethu hamba nomlangeni uMagasela. Kulolu hlelo ke niyazidinga idaba serious. Siyesibona ama-emails bese sayathatha sihlaziye sibuka ukuthi kahle kahle lento le ingabe ukhona yini umuntu omsunguli walento. Bese siyaphenya ke sisebenzisana siyithimba leBlack Life TV sibone ukuthi ayingeke khona okunuka santungwane. Emva kwalokho bese sithatha yena lo sibhalelile sithi akazohlala la alichaza udaba lakhe bese siyabona ukuthi sibahlanganisa kanjani abantu ukuze lonke udaba agcine lenze njani liresolvekile. Thank you. So dubula. Dubulise Cela ukuthatha leli thuba ngibingelele my sister, how are you? Ngiyaphila sisi. Kodwa ngiphili kahle ngayo. Yeah, sami no problem. Igama lami nguSilingile wakababa. Yeah mama. Ngize nodaba la Siboniso Xaba ubhuti wami sinenkinga unosisi ombhulishayo endaweni. Manje nami ngithe ukuthi ngibhale la ngicela ngisisi. Ubhuti ubhulisha usisi. Usisi obhulisha ubhuti. Yeah, sengifuna ukuthola-ke mhlambe khona igap eminyaka between bona. Yebo ikhona kakhulu futhi futhi ikhona ngoba lo sisemdala kunoSiboniso ukuthi angambhulisha nami ngiphatha kabi lento uyambona nje ukuthi nje umdala futhi uhodoba nje umdala. Ingwenya. Ingwenya nje uyambona nje sisengiphatha kabi lento eyenzakalayo. Oh yeah. So lento sinesikhathi singakanani yenzeka nje uma uthi mhlawumbe wasuthi ifahla. Nje inesikhathi eside nje isinesikhathi yenzeka ngoba ngangokuthi lo sisi useke wafika ngisho lapha la sihlala khona ekhaya waphihliza amawindi alengane ngangibuye esontweni. Yebo. Ngangibuye esontweni ngayibuza ingane sengiyabuya ngithi hawu kwenzakaleni ubona phela amawindi ephihlikile ngithi hawu kwenzakaleni Siboniso useza ngimini useyangichazela ukuthi hayibo ufikile lo sisi wenza kanje. So sana sami usunqena yini ukuthi umisi inovula icala epolice station awekho around? Kona nje bengingakakucabanga ukuthi ngovula icala kangangifikelanga lokho sisi ukuthi ngilivule icala. Iphutha laba lapho. Iphutha laba lapho shothi nami ngakufanele ngihambe ngovula icala. Because usunobufakazi ukuthi ushayile. Phela amawindi aphihlikile. Ngangaba nalokho sisi shothi into engafikanga qala emqondweni wami. Yeah ngiyakuzwa. Yazi kuthiwe mangabe bakhuluma izinto zo-GBV mathi indoda ekwazi ukuphihliza iglass phansi nelilanga lizophihlizayo. Vele. Futhi lezi zinto ezincane ezenzakalayo kufanele ukuthathe serious. Ngoba bekho into othi hayi le ngingakafiki ngoba kuzothi makufika obe sefile umuntu. Yeah. Kungcono uma usenza into encane uyibone lento iyinkinga uvela ureport at the same time. But ke akuthina sothatha izinqumo ngani zakwethu. Uwena futhi athi isinqumo but ngiyaluzwa lolu daba. So ubhuti wakho omncane yena mawukhuluma naye uyayibona indlela ayibona ngayo noma akayiboni uyayathi Mesixoxa naye ngiyembuza ukuthi Siboniso kodwa uyayibona lento eyenziwe yilo sisi kwena. Asho kumina ukuthi uyayibona kodwa phela mengimbuza ukuthi nendaba yaqalaphi ukuze kwenzeke lokho asho naye uyasho ukuthi ngaye ethaveni kanje. kodwa akakunikeza into eclear. Kodwa akanginiki nje akangibeki isithombeni nazi-ke nani-ke labantu abasha besikhathini samanje kuyenzeka umuntu ayixoxe into okunye akubekekene angakutsheli kahle angakubeki isithombeni ukuthi kwenzakalani. Umuntu ophuzayo vele. Akayena umuntu ophuzayo kodwa kuyenzeka akwenze lokho. Yebo. Okay, mina ilokhuza yami into yokuqala engiyipick uphayo la kule nkulumo yakho sithanda sami ukuthi usisi nje webhulisha umfana ekhaya mhlawumbe i-structure simi kanjani bakhona abantu abadala abanye or just you and umfana omncane? Bakhona abantu abadala kodwa ngathi sebekhule kakhulu. Okay, I hear you. Why ngisho kanjalo ukuthi angangamsaba umfana
mhlawumbe uthi nomfana kamsabu usisi Yebo. unale respect ukuthi usisi ukhulile. That's for one. Secondly une stress ukuthi meke yena umfana wa actor kulento le uzoboshwa. Yeah, understand leyo because yabona ngikhathe ichaza ngibonile ukuthi kunale twist down nawe sicha ukuthi uba upolish omuyi like lo mfana why because we believe ukuthi abafana banamandla and vele banamandla. Yeah, yizo leyo nto. Kodwa mhlawumbe unezathu ezithize njengomfana mhlawumbe ukhuliseke kahle kini ukuthi ngiyakwazi ukushaya umuntu omdala futhi ngiyakwazi ukumshaya ngoba uzovela ambophe ukuthi uyamthinta angamlimaza. 3 enye into engiyipick up ukuthi usisi akahloniphi umfana kuphela kanhloniphi akakusabi kwayiwena ngiyakuhlebela because uma wenza into ethize emzini womuntu kufanele uqale ubheke ukuthi la uba ungasuka azuze yabo enze noma angangi-attack so kusho ukuthi eme decide nje usaxabe nomfana azalimaza amawindi ekhanda lakhe vele akakusabi nawe. Yona sengiyayibona le nto ngoba phela kube uyangisaba ngabe uyabona ukuthi khona abantu abadala futhi khona nosisi omdala la. Kodwa noma-ke ngathini mhlampe phela abanye abantu abakhuliswanga ngokufana mhlampe yena-ke uthe wathatha engawenza ngendlela enza ngayo angimazi wenza ngobungwenya lokayibona ngendlela enza ngayo ngoba nami angazi nami ngathi mengifica ngathi awu sekufihleka amawindi la ekhaya kwenzakalani ngathuka nje ukuthi awu kwenzakalani nengane futhi naye ngayibiza ngayibona naye ukuthi inokuthuka ukuthi kwenzakalani ukuthi awu lento isihambe yahamba yaze yafika esigabeni esinje ngiyayibona lonto no ayikho right isenzo salo sisi ngicabanga ukuthi sicaka kuyasiphoqa as Black Life TV uthi zama ukusondezo umfana mengifisa ukuthi angaba khona umfana khona naye azoyibonela lo muntu ekhona. Yebo ngamthola kufanele abe khona naye sizo ukuze umfana siyamdinga umfana siyamdinga usisi siyamdinga mhlawumbe khona into angayichaza ukuthi isiphi yini emenza ukuthi azenze lesisenzo esingaki nokungahloniphi kangaka imizi yabantu nokuthi ke lebe busy bullish ingane ngoba soyithetha imshaye ngelilanga bese kuyashuba. Asabe siyobheka ukuthi siyabathola laba ababili abadingeka mase siyabuya siqhubeke nodaba lethu. Thank you. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV isiqephu sesithi isongeso with myself Mlangeni Makasela nami ngiyedwa kulolu hlelo ndihamba with my king. Kesicakala ngokwaloqa ngane zakwethu njengoba besishilo eqaleni sisithela ukuthi siyabuya nesigaba sesibili kulolu daba sizoza ukuthi laba kuthiwa badingeka odabeni ngempela bazosinika lento esiyidinga usiza ukuthi kuhamba kanjani kwenzakalani ngoku. Siqale singokubingelela ngapha port sikhona njani. Okay wanganamahlelo ke right. Ngi-right but nakho uyabona sengikhuluma nensizwa ke ubani lo ngi-right nje ubani egama la igama lami nguSiboniso Gcwaba mfowethu sisi yebo okran yebo kuyaphileka ubani egama ngusilindile wakuthelezi nobabili niyam understand noma niyamazi usisi useswami siswa yeah uyamazi yebo ngiyamazi usisi wasendaweni lakhelwane ngasho into kanjalo langeni Sure. Mfethu usisi usukwafika la wachaza udaba kodwa ngizoye ngifisa ukuthi kube yena olichazayo ukuthi indaba nila mhlambe you guys are wondering kodwa wena I'm sure uyazi because angithi usisi wakho umdala. Okay. So for you sisters ukuthi understand ukuthi kwenzakalani. So ngicela umchazele lento atusichazela yona ukuthi indaba ila unayo mic yakhe baba. abakayithatha Oh sebethathile. Shame. Mina ngithi ibele le. Hayi into engilethe lana ngiphatheka kabuhlungu into eyenziwe usisi lo wasendaweni ngiphatha kabi ngendlela amphatha ngayo uSiboniso esibini sokuthi uyambhulikisha and wafika nasekhaya waphihliza amawindi endlini yakhe uSiboniso ngivela enkonzweni kwangiphatha kabi lokho manje nami ngifuna ukwazi ukuthi kahle kahle inkinga ikephi ukuthi lento izihambe izifikele lokho efikela kukona yilonto nje inkinga yami ukuthi kwenzakalani indaba enza kanjena indaba enza kanje kuSiboniso phela uSiboniso ingane yena mdala sis awumbuzo yebo uyayazi into engakhuluma ngayo yebo ngiyayazi bhuti uyayazi like uyavuma ukuthi uyabhulisha yebo ngiyavuma bhuti Uvuma ukuthi uyabhulisha? yebo ngiyavuma ukuthi ngiyabhulisha ngoba ingane le yasendaweni nayo impela nginenkinga ngaye Uyambhulisha like ngokwenhloso? ngokwenhloso sisi yebo kodwa la ngihlangana khona naye nje impela Uyacikeka. yebo Indaba ciwa yini?
Ungangawini? Akalingani nami ingane Uyamfuna. cha ngimfuni ngeke ngize ngifune ingane kuphela nje kunedaba lenzeka esikhathini esingaphambilini Ayinayo lento efunekayo ingane. ayinayo ingane engathi ubhuti wami ngisho kumina encane nje. If umbuka njengengane ewubhuti wakho omncane kuwe umthatha kulelo zinga yini ucabanga ukuthi uyadeserve ukuhlukunyezwa ngoba ukubhulisha umuntu ukuhlukumeza And ukubhulisha umuntu into engalungile kodwa ke Sorry? esimeni nesimo engangikusona ngaso lesiya sikhathi ngize ngimenze zonke lezi zinto ngimenza zona nginezizathu bhuti wami kunezizathu uma ngingasho nje kanjalo. izathu zakho ukuthi yazi Mlangeni mhlawumbe before sisakhuluma kukhona into uvela ubone vele ikimela ibe yigwebu isiba yigwebu lento ukuthi ungavaqama umuntu ayishaya isifuba lithi ngiyabhulisha Yeah, sweat disturb vele. Right nje ngalokho ukuthi uyabhulisha singayi izathu sakho right Mina ngikubona okuwami ngoba nami nginezizathu ezingenza ngenze lokho. webhuda ngiyabuya kwena sisi ikhona into yaziyo ngalento okubhulishwa ekuthiwa yenzeka kuwe vele wena umgilo la usisi wakho uza la izoyisho wena bungakayibona into wrong ngayo why ubungakhulumi ngalento olalo Ngoba phela umuntu esifazane esikhathi samanje izinto zenzeka uthi ukhuluma naye umuntu esifazane athi mhlambe athi hayi ngoba mina ngiyintombazane mase ngibizela abanye abantu sengithola ukulimala ngavele ukuthi ngasuke ukuthanda kwami ngaphakathi mina ukuthi ngifike ngizochaza isisi wami ngisicanga ngisekudala. Okay ake ngizwa kuwena sisi siphi isizathu sakho sokwenza lento enje Isizathu sami bhuti sokwenza into enjena ubhuti lo umfana lo usisi wakhe lo ngangasho ukuthi ngangithi ngiyiphumile siyoyihlalela nabangani bami endaweni nje yangasekhaya yaziwayo futhi siyiphumele siyoyirelaxela amajita akhona futhi endaweni aziwa yimi amajita masihleli namajita okay ingane le vele ngeke ngize ngiyinaka okay ngoba vele ngiyazi yasendaweni uyihlalele naye le nami ngihlalele ku-table itafula lami ethaveni yes ethaveni kodwa angihlele etafuleni okay siqede into esiyenzayo nalamajita esihleli nawo masiqede into esiyenzayo mina ngiyaphuma ngiyahamba ekuphumeni wami mangihamba sho ukuthi bangilandele obhuti engihleli nabo bengilandele obhuti engihleli nabo uyaphuma lo wangasekha ukusisi wakhe lo umfana lo wangasendaweni Siboniso mephuma khona naye ethaveni angimazi noma uyagodiwa noma uyochama noma useyapi uyangibona ukuthi naba abafana laba ade ngihleli nabo sebeyangi-attack bayangishaya into ekanjalo like bayangishaya nje kabi and kwangiphatha kabi lokho ukuthi mina ngiyabona ukuthi uyangidlula kangisizi kodwa yena ngokwenza kwakhe uthi angishiya angangisizi ngiyacabanga ukuthi uyayicabanga ukuthi angimboni ukuthi uyangishiya kuleso sigameke kubeni ngiyamazi umuntu wasendaweni bengiyasabiza noma umakhelwane ke mesabu ungisiza yena okay uyingane abiza umakhe awunanga usibangibani sisengimazi so iyona into yakhanda inzondo neenga kumina ngaphakathi ngize ngigcine ngimphatha ngalendlela engimphatha ngayo. sure If wena my sister uthi lo bhuti utilo ukuthi kwakhona inkinga eyenzakalayo wawufuna akudefend njengomfana njengoba umbhulisha ukwazi umbhulisha mangicanga wayinayo ipha ukuthi akudefend angifuni ukuqamba amangaki lokho angibange ngisakucabanga ikhanda lami nje awucabangi namanje njengoba ubhizi lebumhlukumeza ukuthi vele mengiyakwazi ungisiza lo mfana uyingane ngempela uyilento ade ngicabanga uyingane ngempela hayi angifuni ukuqamba amangaki esikhathini samanje khona lokho kuyafika ngoba sengimdala kukhulekile ingane le ukuthi hayi sonke lesi sikhathi why bengingenzi ngoba senza manje ukuthi kube nesolution kuyona yonke lento. Angikwazi ngikuzwa ukuthi uthini cha ngitranslateeni. Usisi ngokumbuka kwami ufika ashiphutha lakhe bese zama ukuyikhava lento ade yenza vele kusisi lezenza into engazuthi inobungcwele samoya which is mawubuka i-character yakhe i-character yomuntu onganendaba oyicabanga layo selfish kahle first question sis ufike namadoda wena ethaveni nihamba nawo uthi amajita akho intwana ehleli ihlale lapha wangayiminda ngoba intwana yendaba awuzange uye ngisho kuyibingelela okukhombisa ukuthi awunendaba na mase ushaya usunendaba na and two iyiphi reason ukuthi la madoda akushaya
yini into oyayithembisa yona wena onganika angisho ukuthi umuntu mamthembisa into ongamnika sekufanele akushaya kodwa ikhona into ezivumelwano between ukuphuziswa yibona because usebenza phona njengoba uphuza nabo Angisebenzi ndawo. usebenza bona uphuza imali yabo Into kanjalo nje ngoba ngisebenza. so wena ucabanga ukuthi umfana lo umbona emncane wakufakelekele lezo zidlamlilo zamadoda ingakho usuwenza lento yenza umbholisha everywhere because njengamanje Michael Moses kuyezwa wathi lento lokuqhubeka kuyenza la umfica khona udweshu la umfica khona usudweshu namhlanje uzosho ukuthi isizathu sakho ukuthi wakudlula ushawa wangakulekelela wawabopha wona lamadoda akushaya Hayi angifuni ukuqamba amanga-ke ngalowo mbuzo bhuti wami angiwabophanga ngoba avela aphela nje endaweni ahamba angaziwa nokuthi ashonaphi kodwa lona icala ngalivula lokuthi kwenzeka into kanje. Angithi futhi uyazi ukuthi icala ukushaya amawindi emzini womuntu. Yebo ngiyazi. Lo sisiyamazi angithi. Yebo ngiyazi. Uyamhlonipha kodwa Hayi njengoba dengisho. Hayi akangihloniphi nje uyambona futhi mekhuluma ukuthi nje akanabo ukuthi ngikhulile kunaye. Nokuthi ungene emzini womuntu nje ungena kanjani emzini womuntu uvela usuku uthatha imbokodo uphihliza amawindi kona nje lokho kukhombisa ukuthi isayini yokuthi awunayo inhlonipho kungiphatha kabi nje nako lokho nami kungiphatha kabi ukuthi khona umuntu ovela afike ekhasha amawindi police station khona ningamvulela icala yabo nje asenini awufuni ke bra wami ukuthi umshaye ngoba umuntu wesifazane ukuthi abantu ahamba nawo ngenzeka akuhlanganisela abantu uthothulibala kodwa ke police station uyasho ukuthi nanga umuntu yona ndlela yayizokusiza leyo ukuthi lebudlala enye intombazane nathi ke njengodadwa bomdala wasibonisa nami ngangiyitshela ukuthi mhlambe no uyibona into mayisanda ukwenzeka ukuthi ukube naloko ukuthi ube shocked ungabi nokushesha ucabanga ukuthi hayi njengoba ningibonisa ukuthi hayibo uma kwenzeke lokho wena indaba ungathathi inyathelo esithize yabo ngathi mase ngixoxela nabanye omakhelwane basho ukuthi bekufanele wenze kanje kodwa ngangacabanga ngangaba nalokho kodwa yabona ukuthi hayi sekudlulile vele sekudlule nje sibonisa nyabyebo kahle lenzeka na 22 hlala ethaveni awuthi ngijayele ukuhlala ethaveni nje just ukuthi lamaphepha ngalispini kodwa yaphuza just nje ngingoni ikhona history mfowethu ongasichazela yona ngawe nethaveni ngoba ngifuna ukubheka igebhe eminyaka usisi uqoma namahutman cha madala kunawo wena uphakathi ethaveni usho ukuthi indawo ejwayele yini ekwenza ukuthi ube umuntu okhululekile ukuhlala endaweni iage esengiphansi kangaka uhlala ethaveni yini usondezwa yini ethaveni lapha ethaveni manje awupheli nje uma wami ngiyathanda lapha ngoba manje khona into evetele ngibizi nje lapha yini ufuna ukuthi bakuphephethe bangiphephethe okay yini mhlampe 6 years later kwayenze ngafela back 6 years ago noma late 6 years back 6 back senzeka before asivese sithi nje 6 years eminyakeni edlule 6 years ngafela umuntu lapha ngangimthanda manje nginjalo nje once ngingaqala nje ukuphatha noma ngathi ngahlezi ngihleli lapha mana 22 6 years back wawunomuntu washonela ethaveni kusho ukuthi impilo yasethaveni nje yonke le because usho ukuthi esamncane vele wayehamba ethaveni nomuntu wakhe wayevele ehamba ethaveni zonke lezi zinto zenzeka ethaveni futhi mathuba ukuthi lo muntu akhuluma ngabe mdala kunaye maningi yeah maningi shothi maningi phela kodwa mina ngikwazi lokho njengosisi wakho omdala angikwazi lokho mina ngazi ukuthi nje kuye kwenzeke phela igenge ihambe ngaleso sikhathi kodwa futhi angiyitshela ukuthi entagxilile kuyona ngiyitshela ukuthi sibonisa ngagxile ezintweni ezinjalo bengayitsheli lokho nje besechaza ngoba izingane phela esikhathini samanje abantu abasha abanye kuyenzeka ukuthi izinto zabo bayikhave bafihle yeah true siyolo ukuthi thina esibadala siyabuka phela ngehlo siyabuka ukuthi ayikhona okwenzakalayo kodwa ngeke ngithi uyakwenza anginayisho yalokho nje into engayibeka nje kanjalo menginibeka isithombeni ngakubeka kanjani ngoba phela zenzeka izinto lemhlabeni kuyenzeka ukuthi uyitshela ukuthi ingane right kanti ingane ayikho right inzi izinto zayo ngophela unendle yakhe ngaphandle yabo into kanjani njoba ngisho ukuthi usisi wafika waphihliza amawindi into kanjalo
unendlu yakhe ngaphandle. Umntwana mefika uyangena endlini, niyaxoxa, niyambuza kunjani, niyamphakela ayindlini yakhe ngoba vele usewumfana sethe ukhulu. Ya. Into kanjalo. Bodi mhlawumbe ukuze ngidedele uMagasela yashesha ukudideka usizawona into icona engakude eyibuka abona ukuthi this thing it's not working. Nami noma ngiyibona bese ngiyazi. But ikhona into engahlangani ngawe. Usethaveni uthi kukhona umuntu wakho owalimalela ethaveni okwenza ukuthi ukuthanda ukuba sethaveni. Ngezinye indlela futhi uthola into ezokusondeza eduze kwalomuntu wakho. So ihlangene lento nokudlula usiselimazo. Awusisi njengoba ngangimdlula enywaza ingoba ngangisiza mina. Ukuthi kungangiveleli lokho kwangivelela umuntu angangithandana naye. Wena usasena trauma yomuntu owadlula emhlabeni ozona naye. So usisa ukwazi umlelela ngoba wayejela ukuthi usafuna ukumind indaba zabantu. Yeah. Ngisizani impilo yami. Okay. So bamenze njani sisi lo awuzona naye? Awusisi sahleli ngoba phela sasiphuza kumnandi, enjoya, bangena abantu like bazana mina ngazi phela. Nginesikwede wahaga, wathi haga ngabe ngimxavuna, ngabe bengishanga inqeni, ngathi ngiyala. Babe khona othi uzogibela mina ngommesa bethele kwagwazeka yena. Sure washona. Babe ucina kwami umuntu ngabe besuka khala. Ngithwa manje crazy ukuthi umama ngathi ngicrazy. avoid into eziningi. Fana think counseling. Iyadingakala usizo. Kodwa ke iyaxazululeka le ndaba kodwa sibona isono sakho mfethu isenzo sakho ukuthi asikho right enganeni. Ngiyasibona siswami ngoba kubona lonke engikuzwa manje kuyena umfana benganayo ulwazi lokuthi kungana ngishiya ngangisizi. So mina ngoba bengingazi ukuthi kungana ngishiya ngangisizi the anger ibikhandeka kumina kodwa manje ngoba sengiyazi ukuthi umfana benezizathu sokuthi angangisizi. Nangiyibona nje ngizonda umuntu emzondela ukuthi akangisizanga emncane kwayena like uyazi ngcono kuthiwa kuzodlula umuntu omaziyo isigebengu for sure yazazi le igebengu ngiyayizwa leyo nto. But umuntu ombona ukuthi innocent, what if lo mfana wathi uyalekeleka nawe ayisizelwa uNkulunkulu wakhe ukuthi athi uyalekelela vele kuphinda kugwazeke kwangampela ke manje ngoba sinde eqaleni. And enye into sisempilweni asixoxe lento be straight. Awumzondo umuntu umzondo dark sizana. Sometimes labantu endaweni ehlupheka bekhona benemali 100 singabazondeli ukuthi banemali abas-assist but babonde sisoshoda ngani. Sinabantu esondele nabo singazamula silambe phambi kwabo silale endlini eyiwayo bengenzi lutho to assist us. Kodwa lokho akusinikeza i-right sibazonde. Yes. Umuntu une right yokudecide ngokwakhe ukuthi uyafuna ukusiza noma cha. Doesn't matter situation yakho kuyona ithini. Kubalekile ukuthi umuntu umnikeze ilungelo lokuthi ayinikeze isikhathi yena decide ukuze yonke into ayenza ngesihle. Uyangithola? Angayenzi ngoba uphoqelekile wena ufuna. Akungabi ngawa kube ngentando yeningi ukuthi lo muntu uyafuna. Mangakusizanga futhi usefangana again. Yes. Because njengoba kumfana namhlanje we never know kusasa kuzoba nengane njalo odadweni encane also expect ukuthi kuthande ivele ingakuthandi ngale level ithande ngabe bese uyayizonda ngenxa ayikuthandeli ngale ikhule uyayibhulisha nayo. Ampela kona kulungile lokho. Nawe yeke ukuhlala ethaveni phuzele ekhaya manje. Kodwa sesiyakhululeka ngeyimpendulo. Kona ngiyakhululeka kodwa semba ukuthi kuzoba ngcono. Ngeke ngebe ngcono ngekusenzeka. Ngekusenzeka kuzoba khona ushintsho ngoba nani niyasho njengabantu baka Black Life ukuthi yena kuzoba khona nesimo sokuthi ifake kutholakala into enjenge counseling ngoba phela shuthi ubhuti wami naye unenkinga uyayidinga i-counseling nosisi uyayidinga i-counseling konke uvela usukubhulisha umuntu for nje into encane. Ngiyabonga nje kakhulu ngiyabona mhlawumbe khona umehluko nje obesho usisi ukuthi angithembi ukuthi kuzothula kuzophela ngekusenzeka vele hayi ukuthi nje ngekusenzeka. Langeni sikuwena nje ya. Mina first ngicabanga ukuthi le case le asivale manje. Usisi I'm sure yalibona iphutha lakho going forward if ever wenza isimo esinjalo isenze esinjalo kunoma umupho omunye umuntu ibullying nje fethu i-case because it destroy umuntu mentally. So asinayo thina umuntu ozovela asuka ashaya izingane emgaqweni. Siyazala wena uyayishaya ngoba nakho ufuna iprotect wena ematshwaleni namadoda afike nawo. That's not fair.
But I think ukuthi okubalekile from Black Life TV, me and uSichaka right now ukuthi sithembe ukuthi konke lokhu ngikuphinde kwenzeke. And if ubonakala nesenze sikanje sokubopha mfethu. Angidlali ke mina anginasikhathi sokudlala. Angenwa amadlala ngwamlangeni. Siswami, I'm very sorry ukuthi yena usisa akahloniphanga nomuzi wakini. And thank you so much for standing up for ubrother wakho omncane ufunela usizo la ekhaya. Siyabonga kakhulu thina. Kubalekile nje ubhuti wakufana athola usizo i-counseling because une-trauma serious at a very young age. Mengibala he was like 16 years or 17 years ehambile laphana nentombi yakhe for sure high school sweetheart. Something like that happened. Umuntu kade umthanda ephunyelwa umphefumulo. I think lo muntu uyayidinga i-counseling ukuze mase buya ngale behlala lapha ngoba khona enye into futhi eSeven phela indawo ihlala abantu abaphuzile abaxabanayo abantu baholdana ama-grudge bahamba bo-revenge akhona lapha khona amachaphazela amanye angathola ngaze alahlekelwa umphefumulo and he's still young. There's still a beautiful future ahead of him, so I believe ukuthi udinga usizo lapho brother. Mina uMlangeni Magasela bafethu ngicase siyidede inkundla bra wami. Santhanda bafethu, please make sure you do subscribe ungakhohlwa lokho. Like, share and comment isizweni nawe ukuthi ucabanga kanjani because bullying ngathi into serious kakhulu and mina ngiyithanda personally uMlangeni Magasela. I'm against abantu ababullisha abanye abantu. So stop doing it if uyakwenza. Uma ubona ngathi unepower komunye umuntu hamba ufuna ontanga bakho uhamba uzizwe khona amandla ungayizwisi einganini ezincane. Siyabonga sesambi. Sala kahle. Out.